Ubani igama lakho? Casey Jones. Angizwa? Casey Jones. Stacy Mons. Casey Jones. So wena. Hey, hawu, hey. Buyele emuva. Ningasidli. Sigona ukudla abantu basemhlabeni abazona izitha zenu. Yeah, angijani. Buka la. Sithunywe ngumholi ophakeme ukuthi sidle abantu abamnandi. Sengathi uguliswe kusoso mnandi wena. Ngiyadala nje. Ngiyi-vegan, edla inyama no cheese namaqanda. Casey. Bangabangani bami. Bona. Bangabangani bakho. Abangani bami. Mtsheleni. Ya, uDonatello lo lapha lana uGqoko Nsomi, ufuthi ohlakaniphe kakhulu kwezobuchwepheshe. Ya, uhlakaniphile kwezobuchwepheshe. uRafael lo Gqoko kubomvu lapha ya, ufana nebhere elikhulu elintofontofo. Ibhere mangapha nilintofontofo liba nodlame. Lona uLeonardo usebumnyameni, umholo ongesabi, kuthule kodwa kunobungozi. Mina nginguMichelangelo Ngqoko umbala ophuzo ohlukile. Ngiphindwe wathatha, nginobuchopho, ngibukhala, futhi nawe uyabona ke nje ngimuhle kakhulu. Intombi ithanda ukumiza uMike. Usuqedile? Ya.